Amatamba, makala matambo. Amatamba, makala matambo. Amatamba, makala matambo. Washaya gamna dilomo tigotamobe. Ikala gamna digosti nigotamobe. Washaya gamna diwemlaba gotamobe. Washaya gamna diwevus gotamobe. Amatamba, akala matamba. Amatamba, akala matamba. Nasoka isilima sibhalela unkosikazi incwadi sikambathaza manga sithi siyashayela eThekwini sino code 11 sishayela amalolo obhokweni kanti ulisho sayithola incwadi sitholo sajabula safa sakumema ukuthi asifundele wayiqala kumema incwadi lalela nkosikazi indoda yakho ithi my dear gwinya lami elithandekayo ewe mem asiwangcukele emakhaleni amaginya ntombi okusho ukuthi uthando lisaqale phansi kuyise kaPotshoza usangibiza ngeginye into ephambili kangaka awuthule nkosikazi ngiyiqhuba incwadi uthi la eThekwini sengiyashayela ngino code 11 ngishayela amalolo obhokweni kulokhu isimuzi sisodakazi sala kahle multiply othandekayo ewe mem sasa ngiyabona eThekwini mntakwethu ngisafuna umbone sibondi steady ngiyisa kaPotshoza angazi ngoba kanali ikhanda nangenduku uyabhaqabula inqele ngifuna mase sibonda mntakwethu ke ngihlale ngenqike eduze kwakhe mase lindizilo ngoba linegi elide ke ngilibhonquliki yangizenwa ngale mhlanje ibishosholoza kwaba ukusa sayithatha itekisi isitholo nako ke Brema robotini nango ke lo mnomzana ulayishisa lwaseNdiya namaklabishi siyathetha lesalwazi shayidlalisho losikali lo Vascananda yena chiya mina ikhokhela umbono kwingane uyisi wema uyambona ubabayi ilona ke ilo likabhokweni leladonsayo suka wena lwakhomba yonke imphupho eThekwini uyitho sokwaba umuntu othayi njengotikide examnela indaba yensangu le abiyena wema ambheke kahle nanti udumelwe engozi esiphongweni alushaywa ubaba uBhulo sebededelwe awuyena wenkosi yami yabona ingane angehlise driver sethi isitholo sanikela kuyena wayise kaPotshoza abe phansi lomtholo odonsayo ayikho indawo okubhaka uzobhaka nini yona le awukhiphi incwadi zokushayela why kuthi uzawuskipha islip sejazi laliseLondon sathatha isitholo sadabula salahlala phaya uzongineza amakhela akho ngoba ngingafundile